Uhlanga lwezwe njengoba lwagcagcelwa ngondlunkulu abayisithupha nje, nezigodlo ziyisithupha. Kukhona esikwaKhethomthandayo, KwaDlamahlahla, KwaKhangelamankengane, KwaLinduzulu, eNyokeni, bese kuba yisigodlo esisoNdini. Esigodlweni ngasinye kuhlala ondlunkulu ngokwezikhundla zabo. Ongangezwe lakhe waqale wagcagcelwa yiNdlovukazi uSibongile Winfred Dlamini ngo-1969 kwaNongoma. Isigodlo sikaNdlunkulu uMaDlamini yiKwaKhethomthandayo. Amehlo eNgonyama yesizwe samaZulu aphinde akhangwa yiNdlovukazi uBuhle kaMathe owaba nguNdlunkulu wesibili weNgonyama njengoba bagcagca ngo-1974. Yena-ke isigodlo sakhe sikwaDlamahlahla. UNdlunkulu wesithathu ukuganela iSilo, uMntwana uMantfombi Dlamini ozalwa ebukhosini baseSwatini. Uyise wakhe yiNgonyama eseyakhothama yaseSwatini uSobhuza wesibili. Kanti umfowabo yiNgonyama ebusayo njengamanje eSwatini uMswati wesithathu. UNdlunkulu uMantfombi uzinze esigodlweni sakwaKhangelamankengane kwaNongoma kanti wagcagcela iSilo ngo-1973. Ukugcagcela kwakhe iSilo ngesinye seyizathu ezaqinisa ubudlelwane phakathi kobukhosi bakwaZulu namaSwati. Esigodlweni sakwaLinduzulu kuhlala uNdlunkulu wesine weSilo, uThandekile uMaNdlovu ozalwa nguMfundisi uPaulos Ndlovu kanye nonina uMaZondi. INdlovukazi uThandekile yagana iSilo ngo-1988. UNdlunkulu wesihlanu ukugcagcela iSilo Samabandla nguNompumelelo Mchiza. Bagcagca ngo-1992 kanti yena uzinze esigodlweni seSilo eNyokeni nalapho kusingathwa khona uMkhosi Womhlanga minyaka yonke. UNdlunkulu wokugcina ukugcagcela iSilo nguZola Zesuliwe Lamafu. Yena uzinze esigodlweni seSilo esisoNdini. Lala uphumule Hlangalwezwe, Nomthebe wesizwe samaZulu.